Usenengxaki umuntu osabhe osajonga osajonga igender. uThixo uvusa abantu besifazane. We cannot run away from that. God has raised women. God has raised women. And uThixo uthe kimi, I saw women leading mega churches, leading big movements. Ngabona kwelikamoya uNkulunkulu esebenzisa abantu besifazane bekhokhela amabandla amakhulu, inyambarara yabantu, indimbane yabantu. Ladies and gentlemen, let's welcome the apostle, the prophetess, the evangelist, the pastor, the teacher, the international speaker, as well as the conference speaker, the author of 2 books, Umbono Uyini Umshado, the founder and the director of Sakh'ikhaya marriage program. Ladies and gentlemen, this woman soon ngike nayibona kwi-shift iya ku-TV manje, ithola abantu abayisponsorishile, no government uthi uzomsponsorisha ngeprogram yagobo uvuselela, wenza wenza moral regeneration. You are now omncinyane Kapa. Ladies and gentlemen, let's join our hands together. The caterpillar, the bulldozer, the galleon. Let's welcome Pastor Thabisile Mahlaba from Assembly of God. Hallelujah. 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 Ngokuyithoba okukhulu ngiyathanda ukubingelela umnikazi wenkonzo, umoya oyingcwele okhona phakathi kwethu. Ngicela sishaye izandla. Hallelujah. Jesus. Ngiphinde ngokuyithoba okukhulu ngibingelele baba wethu baba uSithole, ngibingelele inceku zikaNkuluNkulu zonke ekhona nezincekukazi zenkosi, team ye God's Army, obaba nomama, obhuti nosisi nabantwana, egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyazibongela kakhulu nami enkosini ukuthi ngihloniphe ibone kukuhle namhlanje ukuthi ngibe isitsha esizodlulisa umyalezo. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nokunibona nimthanda uJesu, ngoba ukugcwala kwenu kule ndawo kusho ukuthi niyamthanda uJesu. Amen. Ngizocela sithole izwi elisenhlizweni yami laphana encwadini kaRuth, Ruth chapter 1. Ozongifundela uzongifundela ku verse 14 ayogcina ku verse 17. Ruth chapter 1 verse 14 to verse 17. Ngizocela ke osetholile angifundele. Ruth chapter 1 verse 14. Badazuluka baphinda bakhala. uOpa wamanga uninazala, kepha uRuti wanamathela kuye. Verse 15. Wathi, bheka umnakwenu usebuyele kwabakubo nakuNkulunkulu wakhe, buya nawe umlandele umnakwenu. Verse 16. Kepha uRuth wathi, ungangincengi ukuba ngikushiye ngibuye ngingakulandeli, ngokuba lapho uya khona ngiyakuya khona nami, nalapho uhlala khona ngiyakuhlala khona nami. Abantu bakho bayakuba ngabantu bami, uNkulunkulu wakho abe nguNkulunkulu wami. Verse 17. Lapho ufela khona ngiyakufela khona nami, ngimbelwe khona. uJehova akenze njalo kimi, enezele futhi, ngokuba ngukufa kuphela okuyakusahlukanisa. Amen. Umyalezo obekeke enhlizweni yami uthi ungavumi isimo sikutshele ukuthi ungubani, kodwa tshela isimo ukuthi ungubani. Sicela ubaba usithola sibongele. Linamandla, liphilile, liyadala. Izwi lakho baba Uthi umhlabelo mawesile izwa ngobumnyama bubaleke. Gcoba, thambisa isicaka sakho egameni likaJesu, izwi nezwi liphuma emlonyeni libe ihlele elivutha umlilo, thina sibe zinkuni, sibophe wonke amandla obumnyama angavimba imessage ubuyifinyelela endlabeni zabantwana bakho. Khava umntwana wakho ngomlilo ngegama likaJesu, amen. Hallelujah. Angiyazi situation okuyo, kodwa namhlanje uNkulunkulu uthi tshela le situation okuyo ukuthi ungubani, kungabi yiyo etshela wena ukuthi ungubani. Hallelujah. uRuth kunezinto ezazivimbela impilo yakhe ukuthi angaba utho ngomso. Hayi, angizwa. Number 1, uRuth wayenguMowabi. Leli gama likaMowabi noma isizwe sakwaMowabi savela indodakazi kaLot ilele notata wayo. Ngamanye amazwi uMowabi wayengazi ukuthi kuLot uzothini, uzothi mkhulu ngoba uzalwa indodakazi kaLot, noma uzothi tata ngoba uzalwa nguLot. Ngamanye amazwi lesizwe savela kabi, savela ngeincest. uRuth uvela kuleso sizwe. Number 2, ungumfelokazi. Number 3, she is no more a virgin. Number 4, asizwa ngabazali bakhe. Ngamanye amazwi uyi-no name brand. Number 5, njengoba eyeBethlehem Juda, she is a foreigner. Lezinto zimxelela uRuth ukuthi ngeke abe utho, kodwa uRuth akavumanga isimo simtshela ukuthi ungubani. Wathi mina ngizoxelela isimo ukuthi ngingubani. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu ngenkathi uNaomi esezwile ukuthi uThixo ulambele izwe lakubo iBethlehem Juda, wadecide ukuthi ubuyele ezweni lakubo. Omakoti bakwakhe uRuth noOpha bathi mama sihamba nawe. Sebesendleleni bebheke eBethlehem Juda, sengathi uNaomi enhlizweni yakhe uthi angifuni ukuthi nihambe nami ngoba ningisizela noma niphoqwe yisimo sokuthi sengisele ngedwa. Wathi ngizonifaka etestini, madodakazi ami, nginikeza ipermission, buyelani endlini zomama benu, niye koNkulunkulu benu, nibuye kungilandeleni. uNkulunkulu enezele umusa kini ngakho konke engenzele kona kanye nabafileyo bami. Ngamanye amazwi ubanikeza ilungelo lokuthi khululekani, nibuyele emuva, ningalahlwa nembeza. Lithi izwi likaNkulunkulu wabanga balila bobabili, bephakamisa izwi balila. Wathi ukuthi niyalila, ngeke kungenze ukuthi ngingasho ukuthi buyelane emuva, ngoba ngifuni nihambe nami kanti niphoqwe isimo. Hallelujah. Madodakazi ami, buyelani endlini zomama benu, nisangilandelelelani. Awasekho ama-benefits la kimi, ngifelwe ngumyeni wami, ngifele ngabantwana bami, anginalutho. Kona uma kungathiwa ngalobu busuku ngingaba nomuntu wesilisa, kuhlala umntwana la kimi, beniya kumlinda azakhule bese niyakumgana na? Ningazibambezeli, buyelani endlini zomama benu. Lithi izwi likaNkulunkulu bobabili baphakamisa amazwi balila, kodwa indlela abakhala ngayo ayifananga. Ngoba ukuthi ukhalile akukona okuzoshintsha isimo sakho, kodwa into ezoshintsha isimo ukuthi wenzeni emva kokulila. Hallelujah. Ungalila Ungalila for 20 years, isimo sakho singashintshi for 20 years. Ngoba isimo asushintsha ukuthi uyalila, kodwa isimo sizoshintsha ukuthi wenzeni emva kokulila. Lithi izwi likaNkulunkulu, uOpha ngenkathi elila, kanti ulila uyarivesa, ubuyele ezweni lakubo, ubuyele ethixweni sakubo. Kodwa uRuth wanamathela. Njengoba sila endlini sizinhlobo embili, kukhona uRuth, kukhona noOpha. Ay my God, uma silila silila ngendlela efanayo, kodwa indlela esenza ngayo emva kokulila ayifani. Kukhona oOpha abalila bebuyele emuva, kodwa kukhona oRuth abalila benamathela. Hallelujah. Ngoba la kuJesu abavakashanga, la kuJesu abafikanga endaweni yokugugela, kodwa bafika endaweni yokufa. No more turning back. Noma indlela iyenyuka noma iyehlela, ngizohamba nawe. Noma liyabalela noma liyaduma, ngizohamba nawe. Ngoba ngithanda izibusiso zakho, kodwa ngithanda wena mbusisi. Angithandi ukuphila kwakho, ngithanda wena mphilisi. Hallelujah. Noma kungafika iwinter, ahambe wonke ama-leaves. Glory to Jesus. Ngizohlala. Ngoba the summer is coming. Ngamanye amazwi, ungahlali kuJesu, uhlale njengenyoni. Inyoni ungacinga ukuba inobudlelwane nesihlahla. Hayi, angizwa. Uzobona ngoba abafana sebejikijela amatshe, iy'nyoni ziyandiza zishiye isihlahla. Uma sisha ihlahla, iy'nyoni ziyandiza zishiye isihlahla. Kodwa uma igatsha lihlezi esihlahleni liyanamathela, noma kufika abafana bejikijela amatshe, igatsha liyahlala. Noma kufika umlilo siyasha isihlahla, igatsha lithi ngizofa nawe. Abantu abazosurvive kulezi insuku, abazohlala kuJesu, bahlale njengegatsha, bangahlali njengenyoni. Glory to Jesus. Opha wabuyela emuva, kodwa uRuth wanamathela. Oh my God, bapha abantu abazonamathela kuNawomi, ngoba uNawomi uyitype kaMoya Oyingcwele. Sho mina abantu abazonamathela. Glory to Jesus. Uthi uNawomi, nangu usister in law wakho usebuyele emuva, nawe mlingise, buyela naye emuva. Hey my God, wathi uRuth, mama ungancenga ukuthi ngibuyele emuva. Ukuthi uOpha ubuyele emuva akusho ukuthi nami ngizobuyela emuva. Ma la uyakhona ngiyakhona, abantu bakho bayaba ngabantu bami, izwe lakho kuyoba yizwe lami, uNkulunkulu wakho abe nguNkulunkulu wami. La ufa khona ngiyofa khona, la umbelwa khona ngiyombelwa khona. Ukufa kuphela okuyangahlukanisa. Ngamanye amazwi, ayikho into ezongenza ngihlukane nawe. Lalela, kanti njengoba uRuth enamathela kuNawomi, oh my God, akazenzi, ikhona into emtsalayo, utsalwa yidestiny yakhe. Ayangizwa ngithi njengoba uRuth engalingisi uOpha, yena namathela kumazala wakhe, ikhona into emtsalayo, utsalwa yidestiny yakhe. Ngiyabonga ukuthi khona abangizwayo. Glory to Jesus. Ngoba le message verses ekubo, and namhlanje I promise you, you will never be the same again. Hallelujah. Lalela, ngamanye amazwi uRuth uthi angibuyeli kwaMoab. Yes, ngizalelwe kwaMoab, ngizalelwe kwisizwe esizalwe ngeincest. Ayikho into engayenza ukuthi ngishintshe la ngazalelwa khona, kodwa nginamandla okushintsha la ngizofela khona. Hallelujah. Ngamanye amazwi ukuthi ngizalelwe kwaMowabi ngeke ngize ngikushintshe, kodwa ukuthi ngizofa ngiwubani kudiphende kimi. Isimo ngeke singitshele ukuthi ngingubani, yimina engizotshela isimo ukuthi ngingubani. Hallelujah. Tshela imeko yakho ukuthi ungubani, ngoba usiyo lento uSathana athi uyiyo, imeke ethi uyiyo, abantu abathi uyiyo, ocinga ukuba uyiyo, uyilento uThixo athi uyiyo. Hallelujah. Ngisho kuwe imeko yakho i-hopeless. Kuyezwakala nabantu sebethe ayikho into ngawe, kodwa namhlanje tell your situation ukuthi ungubani. Ayangizwa ngoba noma Gideon ungazimela ubhulukolweni ucashela izitha zakho, ngiyathanda ukukutshela ukuthi awusiyo lento isimo esithi uyiyo. Yingakho izulu uma lifika lizokubulisa lithi uNkulunkulu nawe, goqa elinamandla. Kodwa kushiwo kumuntu ozimele, ngoba izulu alimbizi ngento ayenzayo, limbiza ngento elimazi eyiyo. Ngoba before the foundation of this earth uNkulunkulu wagqiba ngaye. Yingakho ethi Jeremiah, ngingakakubumbi ngakwazi. Hallelujah. Ungakaphuma esizalweni ngangcwelisa ngakwenza umprofeti. Wena iproblem yakho uzijaja ngefamily noma ngesurname ozalelwe kuyo ukuthi ungubani. Hayi, angizwa. Noma uzelwe kaDlamini kodwa awuveli kwaDlamini. Hayi, angizwa. Noma uzelwe kaGumede kodwa awuveli kwaGumede. Uma ngivula amanzi ethephini ngeke ngithi amanzi aphuma kwithephu, amapipe aye axhunywa kuze kuphume lamanzi. Lamanzi awaveli la ethephini, avela kwi-reservoir. Nawe lozalelwe khona amapayipi aye axhunywa, awuveli wena kwaDlamini, uvela kwi-reservoir enguThixo. Hallelujah. And izinto odibana nazo endleleni ungavumi zixelele ngawe ngoba umdala kunazo. Hallelujah. Zingakafiki lezi zinto odibana nazo, uThixo wayesegqibile ngawe. Ungakahlali ngisho esizalweni, uThixo wayesegqibile ngawe. Akukho Sathane, akukho demoni, akukho mthakathi, akukho devil worshipper, akukho satanist enamandla okuvimba icebo likaThixo ngempilo yakho. Hallelujah. Ucinga ukuba kwenze njani ungafi? NgokukaSathane ngabe kade wafa, kodwa ngokwecebo likaThixo ngeke ufe. Iplan kaThixo ingakazaliseki ngobomi bakho. Hallelujah. Mina ngikhuluma nabantu abathi uma bebheka ngaphambili babone kumnyama. Ngifuna ukukutshela ukuthi don't worry ukuthi kwenzakalani ebomini bakho, uThixo ugqibile ngawe. Lalela, uThixo akaqali ngomuntu engagqibanga ngaye. Ayangizwa. Ngithi uThixo akaqali nomuntu engagqibanga ngaye. Yingakho uNkulunkulu uma efika kuwe Josepha, uthi Josepha, buka into esengiyigqibile ngawe, sengiqedile ngawe, usuyakhothanyelwa. Ayangizwa. Asihambeke manje siye kuphelelisweni kwento esengayigqiba ngawe emaphakadeni. Into esibethayo ukuthi uNkulunkulu uma esikhombisa akasikhombisi the whole picture. Ayangizwa. Kuthiwa kuJeremiya, Jeremiya ubonani? Uthi ngibona igatsha lom-almond. Akasho ukuthi ngibona isihlahla som-almond, ubona just i-branch. Ngithi akaboniswa the whole tree, kodwa abachazayo bathi isihlahla som-almond sikhula sidlule i-3 stories, kodwa akakhonjiswa isihlahla, ukhonjiswa just igatsha. Hallelujah. Yingakho Josepha, noma kwenzeka izinto eziphambene nento uThixo akubonise yona, hey my God, kuchaza ukuthi izinto ozodibana nazo uThixo usadila nazo, azinamandla kuyivimba lento uThixo aseyigqibile ngawe. Mina ngikhuluma nawe Joseph, noma abafowenu bangakuthatha bangifake emadini, don't worry, musa ukuzama ukuzikhipha. As long ungashiwanga ukuthi uyophelela emgodini, noma bangakufaka emgodini ngeke uphelele emgodini. And ungazama ukuzikhipha emgodini ngoba bakufakile bona bazokukhipha. Hayi, angizwa. Wena ungacabanga ukuthi njengoba ufakwe emgodini kuyonakala, kanti ezulwini kuthiwa izinto ziyalunga. Glory to Jesus. Ngoba bekufanele ungene emgodini kuze kupheleliswe icebo likaThixo. Uthi uDavide, kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde indlela zikaThixo, ngingakahlushwa ngaduka. Kunezinto ongeke uzazi ungangenanga emgodini. Ngidla ngokusho ukuthi uma usemgodini awukwazi ukujonga emaceleni, ujonge endaweni eyodwa, ujonga phezulu. Hallelujah. Lalelani, kukhona abantu noma kukhona izimo ezithola sezisetshenziswa nguThixo kuze kuphelele icebo lakhe ngawe. Ayangizwa. uSathane kube wayazi wayengeke ayibethele inkosi yami, wayengazi ukuthi ngokuyisa uJesu esiphambanweni uyasetshenziswa. Hallelujah. Ngoba ngenkathi uJesu esiphambanweni ethi kuphelile, wawungacabanga ukuthi kuyaphela ngoJesu, kanti uthi kuphelile ngoSathane nangamadimoni nangezifo nangenkinga. Ngoba ngenkathi uJesu egebisa ikhanda wawungacabanga ukuthi uyafa, kanti uSathane ushaywa nge-TKO. Ayangizwa. Ngamanye amazwi uJesu wayethi kuSathane wanguweza phela. Glory to Jesus. Ngoba ukuba kazange uJesu uSathane amyise esiphambanweni, ngabe igama likaJesu aliphakeme kunamagama wonke emhlabeni, ingabashumayeli size sijuluke. Glory to Jesus. Lalela, ipromotion yakho ayikho kubantu abakuthandayo, ipromotion yakho iseyitheni zakho. Ayangizwa. Yingakho noma kuma uGoliath phambi kwakho, musa ukumbalekela uGoliath, jongana naye ngoba uye ophethe ipromotion yakho. Hallelujah. Uyena uGoliath ozokuxelela ukuthi insuku zokuba umalusi seyiphelile, usuye palace. Hallelujah. Uyamkhumbula uJosepha ngenkathi uJosepha, hey my God, kuduma iGibhithe lonke ukuthi uyi-rapist. Glory to Jesus. Uma kunama newspapers waphuma kuma newspapers, uma kunama radio waphuma kuma radio ukuthi uyi-rapist. UmkaPotifaro uliphethe ibhatsha liwufakazi lokuthi uraphile. Hallelujah. Lalela, ngokwaseGibhithe kwakufanele uJoseph abulawe, kodwa iplan kaThixo noma ipurpose kaThixo ngoJosepha yathi ngeke abulawe. Hallelujah. Ngoba noma uSathane angakhipha lonke uhlobo lamadimoni esogweni, ngeke ufe iplan kaThixo ingakapheleliswa ngempilo yakho. Hallelujah. Sengathi ngiyambona uJosepha ehliswa eyiswa ezantsi ejele kuthi uyi-rapist. Angimazi wayethini ngenkathi ehliswa, kodwa enhliziyweni yami kuyaye kube sengathi ngiyamuzwa uJosepha ethi he knows my way. After he has tested me, I will come out. Noma ngingayisejwele kuthiwa ngingumdlwenguli, I will come out. Noma ngingavukelwa ngabantu, I will come out. Ngamanye amazwi, ejele ngiyukuyofa, kodwa ejele ngiyolanda ipromotion yami. Glory to Jesus. Ngoba wayembona ehle ejele, wayecabanga ukuthi kuyaphela ngoJosepha, kanti akazi ukuthi it's a divine appointment. Ngoba lapha ejele uyohlangana nomuntu ozomintroduce enkosini. Akahlangananga naye ehhotela, akahlangananga naye restaurant. Kwafanele ukuthi indlela yakhe iye ejele, kanti ejele uyohlangana nomuntu ozomintroduce enkosini. Uma kuthiwe emhlabeni konakele noma esogweni kuthiwa kuphelile, izulu lithi liyaqala. Hallelujah. Yingakho Davide ethi noma sengihamba esigodini sethunzi lokufa, though I walk through the valley of shadows and death. Hallelujah. Akasho ukuthi though I walk to, uthi though I walk through. Ngamanye amazwi ngiyadlula, angipheleli la. Ipassage isigodi lethunzi lokufa, hayi angizwa. Bahleka bathanda ukuhleka, bathi angithi wena uthe 2008 unyaka wakho, kodwa buka izinto ziyakubhedela. Mtshele ukuthi though I walk through. Hallelujah. Ngamanye amazwi angipheleli la. Wena ogqibela ungibone la, angipheleli la. This is not my destiny. Ngiyadlula. Hallelujah. Lalela Sathane, noma ungathini mxelele, 2008 is my year. I don't care ukuthi sekusele a few months. I don't care ukuthi sekusele a few weeks. I don't care ukuthi kusele a few days. Ukuthi 2008 uphele, kuNkulunkulu usuku olodwa lunjenge 1000 years. Hallelujah. uNkulunkulu akaxakwa ukuthi kusele 4 months. Glory to Jesus. Kungasala 2 days ukuthi aphele u2008, uNkulunkulu aperforme imiracle, into umuntu abengayistrugglishela 20 years, kodwa uNkulunkulu azoyiperforma ngo2 days. Ngamanye amazwi Sathane, ungaconfuse ukungibona ngidlule passage, ucabanga ukuthi ngiyaphela le passage. I'm going through. La ngiyakhona ngiyaphesheya, kodwa it's a must ukuthi ngidlule passage. Angizile passage, angiphelele passage, I'm going through. Angithi wena uthe uNkulunkulu ukhuluma into enkulu kuwe, what you are a mighty woman of God, kodwa buka indlela obuthakathaka ngayo. Lalela Sathane, I'm still going through. Angithi wena uthe you are a millionaire, kodwa buka uzodlelwa impahla. I'm going through. Angithi wena uthe unyana wakho ungumprofeti wensuku zokugcina, kodwa buka usejele. I'm going through. Angithi wena uthe ebandleni kuzozala kusweleka indawo, kodwa buka abantu bayaphuma, abanye baya backslide. I don't care Satan, I'm going through. Hallelujah. Angithi wena uthe 2008 uzodrive a new car, kodwa bheka ngisho imoto yakho lonayo iyadliwa. I'm going through. Hallelujah. I don't care ukuthi kwenzakalani around me. I don't care ukuthi abantu bathini. Uma ngidlula la ngiye etafuleni lendlelo engizodla kulo phambi kweyithazama, not ezulwini la emhlabeni, ngoba ezulwini azikho izitha, kodwa itafula ngizodla kulo phambi kweyithazama. uNkulunkulu kukhona abantu azoba embarrassa ngama blessings. Ngisho la endlini ngithi kukhona abantu uNkulunkulu azoba embarrassa ngama blessings. Lalela, kade uhlezi phansi uzisizela ngoba isimo sesesaxelela lento waze wayemukela. Lalela, awusiyo lento lesimo esithi uyiyo. Musukuvuma isimo sixelela uthungu bani, xelela isimo sakho. Ngisho mina uhleze emkhukhwini, we are going through umkhukho ipassage. Ayangizwa ngisho wena uhleze emkhukhwini. This is not your destiny, it's a passage you are going through. Ngiyezwakala wena obucela, uwena ozonika abanye. Ayangizwa ngoba isiprofeto sikaThixo sinamandla phezu kwempilo yakho. Oh my God, and akekho ongareversa into uThixo ayibeke phezu kwekhanda lakho. Uyiyo. Hallelujah, ngithi uyiyo. Hallelujah, uThixo ugqibile ngawe. Uyiyo lento uThixo athi uyiyo. Ngifuna sithandaze ukubona uma kuzokwakhiwa ibuilding laphana kwi-billboard kubekwa ibuilding esigqitshiwe, kodwa la ezokwakhiwa khona kugcwele amatshe, kugcwele utshani, kugcwele izihlahla, kuze kubhalwe kuthiwa offices to let. Ayangizwa uma wena uzolinda ukuthi le building ize yakhiwe igqitshwe bese uzofuna ama office, uzofika sekuthiwa sezele ngoba kuzokwakhiwa into esigqitshiwe. Ayangizwa. I don't care ukuthi kugcweleni around you, I don't care ukuthi abantu bathini, kodwa ngawe izulu seligqibile. Glory to Jesus. Lalela, noma bangakwazi ukuthi unguRahabi, hey my God, kodwa phakathi kuRahabi kufihla ukhokho kaJesu. Ayangizwa ngithi noma igama lakho bangathi unguRahabi, glory to Jesus, kodwa phakathi kuRahabi kufihla ukhokho kaJesu. Ayangizwa uma ungawazi onion ubona amakhasi amboza uonion ungawulahla, amakhasi awadliwa kodwa uonion uyadliwa. Ayangizwa zikhona izinto ezinibozile ayidliwa, kodwa into ephakathi kuwena iyadliwa. Noma ungaba weak woyiswe inyama yakho, kodwa phakathi kukhona a mighty woman of God, kukhona a mighty man of God, kukhona a prophetess of God, kukhona the prophet of God. Hallelujah, hallelujah. Sathane unamanga namhlanje, ijele obuvalele kulona abantwana bakaThixo bayaphuma kulo ngegama likaJesu, ngoba siyaphunyuka njengenyoni ogibeni lomquphi. Ugibe laphukile, thina saphunyuka. Noma ungambozwa uJacob, hluba amakhasi phakathi kuJacob kukhona uIsrael. Noma igama lakho ungaba uAbraham, phakathi kuAbraham kukhona uAbraham. Noma igama lakho ungaba uSaul, phakathi kuSaul kukhona uPaul. Ayangizwa. Hallelujah. Hallelujah. Noma ungabaleka eGibhithe waziwa njengemedara, kodwa phakathi kwemedara kukhona ideliverer yabantwana bakwa-Israyeli. Hallelujah. Hallelujah. uThixo ugqibile ngawe. My God, my God, my God. uSathane uyaxoka, uSathane unamanga. Izulu ligqibile ngawe. Noma umhlaba ungathini ngawe, kodwa izulu likubiza ngento elikwazi uyiyo, and uyiyo. Hallelujah. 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 uRuth wahamba nomamezala wakhe engaboni lutho, engekho ama-benefits awabonayo. Ngenzeka ukuthi njengoba uThixo ekhuluma awuboni lutho, and ingqondo yakho ithi mina ngifundanga, ingenzeka kanjani lento, angiphangeli, ingenzeka kanjani lento, angimazi umama notata, ngikhuliswe ngumakhulu, ingenzeka kanjani lento, ngalahlwa ngumyeni, ingenzeka kanjani lento, ngilahlwe unkosikazi, ingenzeka kanjani lento, anginayo indawo yokuhlala, ingenzeka kanjani lento. Lalela, izinto zikaThixo azihambi ngecondition. Hallelujah. Akithi uThixo uyakwazi ukuveza imane ehlane la kungamili lutho khona, kodwa uThixo aveza imane, ayiveze ehlane, aveza amanzi kwahlonga sibi. Sizothandaza. Awuyinqake lento uThixo ayishoyo. Hallelujah. Ngithi uRuth wahamba noNawomi. uNawomi obukeke engenalutho, noRuth akanalutho. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu bathi uma befika eBethlehem Juda bafika kahle, bafika ngeharvest time. Nawe ufike kahle ngesizini yokuvuna. Glory to Jesus, glory to Jesus. Ah my God. Wathi uRuth kumamezala wakhe, mama ngisayokhothoza. Ukhothoza into ebukeka idelelekile, kodwa uRuth sengathi wayethi istepiso sokuqala. Ay my God. Hallelujah. Ngoba noma uya ka 10th floor kodwa uqala ku ground floor, awuyi ku ground floor, uya ku 10th floor, kodwa it's a must ukuthi uqale ku ground floor. Abanga understand bayakuhleka ngoba bacabanga ukuthi uzophelela kwa ground floor, kanti ka ground floor uyaqala, kodwa la uyakhona uya kwa 10th floor. Tell your situation, hallelujah, ukuthi ungubani. My God. uRuth ngenkathi eyokhothoza wayengazi ukuthi breakthrough yakhe isensimini kaBhowazi. Waphuma engazi ukuthi uyensimini kaBhowazi, kanti le nsima akhothoza kuyo bemdabukela bemshiyela ikhwebu, kanti insima okungeyakhe ubengaqala ukuyi-owner ngenkathi eseshada noBhowazi, bese kuyi-fulfillment yento uNkulunkulu akade ayigqiba. Don't worry my sister, don't worry my brother, don't worry mother, don't worry father, relax. uNkulunkulu ugqibile ngawe. Ukuthi udlula phi, I don't care, this is not your destiny. Wena la uyakhona, hey my God, uye eBethlehem Juda, la izinto zakho uThixo aseyigqibe khona. Baleka uze ngaphambili, baleka, the Spirit of God is here. Ungazibulali, ungazibulali ngenxa yezinto odibana nazo endleleni. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bayeka abathanda ukuhleka bahleke, abathanda ukukhuluma bakhulume. uNkulunkulu draw attention. Hallelujah. And ungathandazeli izitha zakho ukuba zife, obani abazokubona usuhleze etafuleni udla phambi kwezitha zakho. My God is here, the Spirit of God is here, the anointing of God is here. Hallelujah. Whatever you are going through, it is just a passage to your destiny. I don't know what you are going through. Kodwa ngicela usuke endaweni yakho. Suka la ukhona uthi, "Bawo, ndiyabulela. I'm not gonna die where I am. Though I walk through the valley of shadow of death, I shall fear no evil." Ngicela usuke lapho uthi, "I want to reach my destiny."